nginebhakane yala uEunice we talk football. Eunice, uthini ukuphawula wakho ngale game? Ngale game sizamile ukuthi besingana luck yokora. Yeah, if besine luck yokora otherwise besiphume ma 4-1. Yes. Manje ileague ayikahambi neSundowns. Akakahambi. Never ngeke. Ngeke sasayibambile, sasayibamba. Yes, ayikahambi. Manje igame elandelayo ubona kanjani, sizokora noma? Hayi, sizokora. Sizokora. Definitely. Goalkeeper yena wesiwelele umbone kanjani namhlanje? Hayi yena uzibambile. Angisimuqamba amanga hayi wenzile into yakhe. Yena odlibhani. Hayi uyasisile. Udlisile yena hayi. Siyabonga. Ubaba ngapha uthi ubaba uRaymond inkinga nevoice ayikona ukuphuma kahle. Hayi phakani hayi. Asiphele umoya. Emele sibuye futhi. Siyabuya ngegame ilandelayo. Imele sithole boma 3-0 khona lapho ya. Ekithi namhlanje sizamile lezo khona mara isiwelele besingenile lapha. Ya. Ugoalkeeper uyehluphe kakhulu kahle kahle. Ugoalkeeper ubamba amagoli amaningi lapha. Nafanele bangenile bazamile bomreni bazamile bomfukeni lapha. Ngiyababona bafuna ukungena lapha bahluleka bafana. Mara hayi kuzolo. iSundowns uthini manje? Hayi iSundowns ngeke ithathe league sinabo. Siyama nabo. Ileague ayithathe. Hayi ayithathe phakani. Ngiyabonga bani. Thank you.